Hello. Balance is running out. Hi. Please recharge in time. I hope uyangizwa kusayimina lobu kade umbona izolo. Hello. Hi. Ulindolo. I hope uyangizwa kusayimina lobu kade umbona izolo. Waze wamnika amanamba dali. Ngisho lobhuti wemoto. Igama ngithe umakhwaphenyoka bengihamba ngalene bomvipolo. Angithi uthengehlekisa pho. Wathi noma ngikhulumisa yo. Uma ngifona wayicima pho ngithumela iWhatsApp uyangiblutika yo. Mhlambi network hello. Hi. Ulindolo. I hope uyangizwa hello mina lobu umbonisa. Akona voicemail. Ifoni uyayicima hello. Hi. Ulindolo. I hope uyangizwa mina lobu umbonisa. Akona voicemail. Ifoni uyayicima. Ubungangitshela ingane ukuthi namba ubungafuni nayo noma mhlawumbe ukuthi khona lo muntu omqenayo noma lo muntu wakho mhlawumbe uyile nhlobo ekushayayo uyaza ngisazi kuthi namba ubunginikelani at least send a message ungitshele ukuthi kwenzekani ungitshele mangibanga isitina noma ngikuphazamisa awukhodwa ntombi emhlophe bengifisa ungiphe umzuzu angeke ngibe mude ngizoba short sokwepha mshort ngizokuphathisa kweqanda never soze uyithole isithenjini sohlala sindawoni wena wabona ifone echarging ngolesine ngakubhalela for message ku WhatsApp angifuni ukuzwa impilo just wanna check up ngishaya ngobluetiki but I never give up angisoze ngikuyekele ngisazoyenza iplani isinsuku ngikufuna kwakhanyile ube ngumfazi wakhona so soon ngikufuna kwakhanyile ube ngumfazi wakhona so soon uzongisiba kuze kubi nini phendula imiyalezo yami uzongisiba kuze kubi nini phendula ama-calls ami uzongisiba kuze kubi nini phendula imiyalezo yami uzongisiba kuze kubi nini phendula ama-calls ami Angithi uthengehlekisa pho. Wathi noma ngikhulumisa yo. Uma ngifona wayicima pho ngithumela iWhatsApp uyangiblutika yo. Mhlambi network hello. Hi. Ulindolo. I hope uyangizwa hello mina lobu umbonisa. Akona voicemail. Ifoni uyayicima hello. Hi. Ulindolo. I hope uyangizwa